Amen. Ini salah satu orang mana barang sama. Cishe singakangeni emsebenzini esithunywa wona obaba. Cishe singakangeni emsebenzini esithunywa wona obaba. Ngicela ukudlula kulokhu bagcotshwa bethu. Amen. Manazaretha ingcwele uthe kuzofika uNkulunkulu unyazi lwezulu la iGoli sathunywa singabantwana bakuleli thempeli. Amen. Sithunywa abagcotshwa abala ekhaya, ubaba umshumayeli umkhabela nomama umkhokheli. Bathena ke mabesithuma basithuma ukuthi siye emzini oyingcwele wasekuthuthukeni. Basithuma samba nobaba abadala, ubaba uMhlambululi, sihamba nonobhala wethempeli ubaba uNgcobo, sihamba nomama uMamadzanibe, nomama wa uMamthembo oganele kaButhelezi, nabanye kobaba babekhona. Amen. Ubaba Sibanda, cela ukudlula kulokhu ngenzela ukuthi amaNazaretha aqonde asesanda neze ukuthi babe sithumela ukuthi asambe siyokhonzela igenerator ngomnikelo wasesanda nezwe. Amen. Ngithi ngicela ukudlula kulokho kungazwakala ebandleni ngazi ukuthi uTende noDubazana abanikela ngegenerator base balekelelwa yibandla. Amen. Kodwa sithunywe ngabazali bethu, sihamba futhi nabazali bethu ukuthi siyokhonzela umsebenzi wokubamba igenerator ekuthuthukeni. Amen. Ngicela ke uNkulunkulu wabazali bami, unyazi lwezulu, uNkulunkulu kababa ongizalayo, ukuba abe ngabimi angiphe amazwi sithunywe kulo msebenzi ngibe umntwana phambi kwebandla. Amen. Bese ngikhuluma okulingene inkosana, ngingakhuluma okungenhla kwalokho. Amen. Ngizocela ke uNkulunkulu omhle nyazi lwezulu ngembathe baba. Nginovalo, ngiyesaba. Ngicela Nkosi ungiphe amazwi avela kuwe uthi Nkosi mangiqeda lokhu kuhlabelela ngingaba esaba umntwana wabazali bami ocabanga ngegazi kanye nale ngqondo ngithe yona, kepha umntwana engaphuma naye emanzini kube uyena ongilawulayo ngomoya wakho. Amen. Abangazazi lezi ndaba
Manazaretha amahle ayingcwele ushembo lesime ngayo unyazi lwezulu uNkulunkulu. Ngicela nje hleze ukukhuluma ngalokho bese hleze isikhathi masangivumela ngikhulume ngezinto uNkulunkulu azenzele umuzi wakithi. Amen. Wathi ngesikhathi esiphambili ngalela langa ilambu ebuhleni licimile angaphumelelanga ukuthi ngiye kuyotshalwa inkosi uThingo. Amen. Ngabambezeleka ngemsebenzi ke esikuyo kepha bathi amaNazaretha sayebuya ngosuku lwesonto ebuya esendleleni ephuma ebuhleni ngayindlini la ngihlala khona ngenze ulala nathi ngingakalizwa izwi ukuthi limemezela thina ezantsi. Ngathi mangithandaza ngisendlini ngangijwayele ukuthi mangithandaza mase ngivala bese ngithi ngegama lenkosi yethu enkulu uThingo bese ngithi amen. Kepha ngalelo langa lela amaNazaretha esendleleni aphume ebuhleni ukotshala inkosi inkosi uThingo. Ngathi mangithandaza sekufika ukuba ngisho njalo ngivale ngathi ngegama lenkosi enkulu uThingo ngase ngiba namalimi ngoba ngazi ukuthi ebuhleni kukhona uNkulunkulu omusha omenyeziweyo. Amen. Ngase ngithi ke lo shembo khona ngathi amen. Kwathi ebusuku mangilele kwase kufika izwi lathi mntanami yindaba ngidingize. Ngathi mina baba ushembe angalitholi igama lika shembo khona lathi izwi mntanami yindaba ngidingize. Ngathi ngisafuna ukuphendula ngempendulo efanayo nale ngiyiphendulile ekuqaleni ngayibona sengibona isibhakabhaka phezulu ngase ngibona inkanyezi eziningi ezicwebezelayo zihlangana ziza kungathi kuza into nje ethelwa ngumuntu yayisihlangana lezi inkanyezi zafike zakho ukukhanya kwaba unyazi laphenduka iphaphalazane. Amen. Uvemvane la sengibiza lelo uphaphalazane ngalilandela njalo sengigijima phansi laze lafike lama phezulu komuzi wakithi ekhaya egcekeni. Uthe mangigijima ngene endlini ngithi inkosi ngifuna ukutshela umama ngithi mama vuka sengiyibonile inkosi ukuthi inkosi entsha ubani. Ngathi mangimfica umama esekamereni lakhe nobaba behleli ubaba ephethe isihlabelelo ubaba wami ngaleso sikhathi akasekho emhlabeni. Uma ngithi ngifuna ukuthi bazali bami ithulani inkosi ubani uthi baba thula wena konje nina abantu basemhlabeni khane nazi manje ukuthi uNkulunkulu unyazi lwezulu thina ngapha ezulwini kade saba naye nina khane ehlisela namhlanje uthi msaka usiphazamisa siyahlabelela ngoba lo uNkulunkulu lo khona unyazi lwezulu mdala. Amen. Manje sikulezo ndaba amaNazaretha okonyazi lwezulu kuphelele unyazi lwezulu uNkulunkulu ngokuphindiwe. Ngelinye ilanga lapha eThemba lethu ubaba wayeze one day esuka ngaphophongola azokhumbula amaNazaretha yadlula inkosi yeze one day sazi thina abantu balapha eGoli ukuthi cha ubaba uzoze usuku olodwa izinto eziningi zalungiselela zafanele usuku olodwa kanti uNkulunkulu uzosenzela umusa. Yayisinkosi yathi cha ngizogoba amadlangala angisezi ukuhamba namhlanje kodwa ngizophuma ngakusasa. Kwaphoqa lapho ukuthi kube khona izinto ezilungiswayo ngiyakhumbula kahle iTV lapho yayingasebenzi kwase kukhonzwa ngaphakathi kwakhonzelwa ukuba sicela ukungena sihambe nabantu abaqhamuka ngaphandle bazolungisa iTV yenkosi khona uNkulunkulu angabi nesizungu uma isekuthi sayedwa endlini. Kwakhonzwa kwase kuphuma isinqumo ngaphakathi ukuthi kulungile mayisuba bephuma eyonikelisa bazongena abantwana abazobe behamba nalabantu abazolungisa le TV idecoder ukuze idlale ama channel. Amen. Waphuma ubaba bashaya ingcwele abantu sakhuza uAmen uyingcwele sewafike wahlala phansi esihlaleni sakhe wayiseqala umsebenzi wakhe wasezulwini wanikelisa. Base bangena labantwana laba abazokwenza lo msebenzi
bathi uma bengena labantwana sebajikela la khona iTV kaBaba bathi bayaqoba ngene ekamereni bafika unyazi lwezulu balishiye ngaphandle kodwa bafika unyazi lwezulu ethemba lethu luhleli phakathi luhleli endlini yale mbhedeni lufunda iphepha zase ziyathuka lezi ngane ithonyiwe zathi mayithuka lezi ngane sase siyaphakama isilwane sasezulwini sagoqa iphepha laso salibeka phezu kombhede sase siyaphuma basibona saphuma ngaphandle abangaphandle bangayikhuzi ingcwele ngoba babona lo Shembe ohlele ehlalweni kodwa laba besendlini babona bashiya uShembe ohlele ehlalweni base bafica uShembe ohlezi phezu kombhede ofunda iphepha bambona ephuma ngaphandle wangakhuzela imuntu ingcwele Manazaretha akekho umuntu uNkulunkulu emhlabeni esiyokuba naye ngaphandle konyazi lwezulu thina sisizukulwane senhlahla ukuthi sakhiwe kulobu Nazaretha saba isizukulwane sokuqala uthi uAntu Zondi ngelinye ilanga ekhuluma uthi hawu bantwana bakaBaba uthi thina sasingazalwa umuntu uthi thina sasizalwa uNkulunkulu uAntu Zondi uAntu angaphakathi owayekanje ngokuzalaka nenkosi inyanga yezulu uthi uAntu Zondi bantu abakababa thina sasingazalwa umuntu uthi thina sasizona uNkulunkulu uqobo uthi nathi sasithi masimbheke ubaba osizalayo simbone ukuthi ubaba osizalayo usesishiyile akasekho kuloya mzimba kunomuntu ongabhekeki nathi ingane zakhe sithi masimbona kuvuka umunyu usehlelwe izinyembezi uthi uAntu Zondi ngelinye ilanga sehlele emfuleni siyodlala uthi safike siyogeza siyowasha impahla sehlele emfuleni siyodlala uthi sathi sidlala kanti isikhathi sonyaka sokuyilapha khona amadwala alala khona ulwembu uthi idwala lala ulwembu ngathi ngiyaligcoba ngase ngiyashelela ngashaya ngesinquthu uthi ngase ngiyaphela uthi uAntu Zondi bangithatha bangise ekhaya ubaba wayengekho ekhaya wayesephumile ngayo lo mzuzu uthi bangithatha sengithula isikhathi eside uthi balinda waze babuya ubaba kwafika umbiko wabuya ubaba uthi wabuya ubaba ehambe egangeni uthi wafika ubaba wathi hawu uNkulunkulu hawu Jehova nalo mntwana wami futhi usuzomthatha noma indlela yami isivuthiwe uthi uAntu Zondi wezwe wasondela ubaba kimi uthi wafike wangibamba amakhala kanje uthi wayesephephetha uthi waphephetha umoya obandayo uthi wangishala isifuba umoya obanda ngaphezulu kokuba uzwa udla iholes amen uthi ngale mzuzu ngaphaphama uthi ngomoya kaBaba ngavuka namhlanje njengoba ngihamba ngibona insuku zami nami zaseyiphelile uthi waqala phansi ubaba wavalelisa wathi mndeni wami sengiyahamba singoba umntana wami sevukile sengibuyela la uJehova ngithume khona uthi ngambheka ubaba ngisosizini ngithi mina ubaba umuntu muni uthi ngambheka ubaba ngisosizini uthi ukuhamba kwakhe uthi wahambisa kukaJakobe lenkathi ephuma edokodweni ehlangabeza umne wabo uthi umlenze wakhe wawungaqondi uthi wayihambe eqedeza basitshela abazali bethu bathi uShembe okuyoba uye siyombona ngokuthi uzohamba ngaqondi uzobadonsa inyonga ngoba leli zulu leli elamngene entabazwe ebophela inkabi zakhe namanje lisase emzimbeni wakhe nguShembe uthi wahamba edonsa ehudula umlenze uthi waze wayophuma ngesaka uthi ke nina tshelana abantwana benu tshelana isizukulwane esizayo ukuthi ngenkosi yesihlanu siyakumbona uShembe uyongena ehamba kanjalo awu Manazaretha angeke nisho nithi anibonana angeke nisho Manazaretha uthi anibonanga manje ngabonanga ngicela niyobheka iDVD lapho khona unyazi lwezulu linikezwe ijazi lesibili eThekwini ngazi ukuthi la likuliphi ihall lihamba liye stage ubusulibona ukuthi lihamba kanjani niyocinga ku-YouTube nifike nibheke lapho khona inkosi uNkulunkulu abusisa inkosi yesizwe ayibusisela endaweni eUbhavu nimbone ukuthi uhamba kanjani wenze njani uma igibele emastebhisini agibela kuleyo yabhavu nibheke iDVD nicinge lapho khona inkosi iyobingelela isili sonyaweni ichawula yehla kwecaravan nimbone ukuthi uNkulunkulu wehla kanjani
ngoba umlenze wakhe umlenze waloya Shembe owaphuma entabazwe. Okugcina ngci ayiwenza isimanga uNkulunkulu ngonyaka odlule eManazaretha. Uke wavala umhlaba ngonyaka odlule kumhla ka9 September kwavula izulu kuphela. Lapho khona uNkulunkulu akade bambe khona inkonzo entabazwe. Lapho khona uNkulunkulu athi emayiphuma endlini yakhe uhambe amaNazaretha amadala namaNazaretha ayizwa lento engisho ayizwa lento engishoyo afikela izinyembezi ngoba abona uBhombela ngoqobo lwakhe behamba ngathi uyaquqa umthatha isikhathi ukuthi azangene epulpiti. MaNazaretha thina sisizukulwane sokuqala kulobu mNazaretha sibuyisiwe ukuba sizodumisa phambi kaBhombela ngoba abanye bethu esigabeni esiphambili abambonanga. Besingathi besingenza kahle. Ithi kuthi kusentabazwe ufoneni inkosikazi. Ithi inkosikazi hawu hayi sambe kahle sesifikile. Isho ngabo 11 ebusuku. Bafika 11 ontabaze ebusuku yayisiyalala yayingaliphethe idokodo yayisilala emotweni. Eteksini akade bahamba ngalo basuka ngaphezulu lasempangeni. Ithi mayilala ke lenkosikazi ibise ifikelwa umbono ebusuku le. Ithi hawu mntanami uma mayibona lo mbono khuluma umuntu uthi hawu mntanami usuze wafika. Uthi ke wena ngongena kule ndawo busisiwe uthi zonke izintwala akade zidla abantwana bakho nemphefumulo yabo namhlanje zizophela. Uthi khona izinto ezizoqhamuka lapho izama ulwe nazo mawuyinqobile uzokulinqobile leli dumo nehlupha umzi wakho. Ibisithi ke libese lithi lelizwi phambi kokuba ngihambe ngicela uqalazi ubonani. Athi mayiqalaza lo mama ethi ngibona amadwala ngibona idwala elihle ethi bhekisisa ethi ngibona intaba enhle engafani nezinye intaba. Bese lithi lelizwe akhuluma nalo ebusuku lithi ke ubusisiwe mntanami ngoba leli dwala olibonayo lentaba uthi lentaba iyona ntaba eyisisekelo somhlaba. Lentaba lena iyona ntaba ehlukanisa izulu nomhlaba. Uthi ngale kwalentaba kusezulwini ngoba lentaba igate lasezulwini. Ibise kuphela lokubona kwalenkosikazi mayisingene ethempelini ebusuku ibisithi inkosi unyazi wezulu mayiphethe inkonzo ithi bantabami ithi ngoba nilapha uNkulunkulu wanenzela into enhle le ndawo wayikhetha ngokuyazi. Ithi inkosi le ntaba lekhomba le ntaba yasentabazo ithi le ntaba yikho intaba efana nayo emhlabeni ngoba ngale kwayo khona izulu. Le nkosikazi bisisukuma igiye ngoba le ndaba izwe ebusuku. Manje maNazaretha singathi yini esiyifunayo ngoba thina into esingayibheka izinhliziyo zethu. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ubaba ongizalayo efika kimi ngombono ebusuku uthi uyafika kuyathetha wayinolaka kubaba uyafika uyathetha ubaba bese ethi ngimlandele bese singena kwenye indawo engayibonanga. Masingena kwenye indawo engayibonanga bese ngizoyinqamulela nje ngoba yinde. Bese ngifica izalukazi zasekhaya endala. Izalukazi zasekhaya endala bese zifike zingiphosela imvunulo kwababa. Mazi iphosa lemvunulo kwababa bese ngithi mina kababa lemvunulo nje. Bese bathi labo gogo abadala bathi mukele basho ngokukhulu ukuthetha. Bese ngicine ngiyayimukela ngathi mangiphuma lapho ngaphuma nezinsizwe ezimbili ezayigqoka uNazaretha zinhlaksuthi zazi ngifundisa ukugida. Amen. Ngangakavunuli ngaleso sikhathi ngangakagidi. Uma sengiphaphama lapho ngiphinde ngilala futhi kubo lobo busuku bese ngibona ubaba ebuya ethi mntanami uyayazi le kade yenzeka lapha ya lesibona lesadu sibona ukuthi mina cha baba kangiyazi. Uthi cha mntanami uthi wena ubuyothatha imvunulo yami ukuze wena ungigidele ngayo ngoba mina angigidanga ngayo. Uthi umthetho kuleli bandla uthi angikhuluma umthetho ngikhuluma isibonakaliso sikababa. Uthi baba umthetho kuleli bandla uthi mawudlule emhlabeni kufanele imvunulo yakho iyiswe kuShemba afike uShembe ayenze umsebenzi wakhe wasezulwini bese iwelela kuwe nangale.
uthi ke ngiyisile imvunulo yami kushembe uthi ngalifica unyazi lwezulu luhlele esihlalweni lafike langibuza lathi uyapi la ngathi mina baba ngilethe nayo imvunulo njengomthetho wakho baba uthi ke ubaba wayesebuza wathi wona amabhuluke wakho washiyeleni ama-shirt akho washiyeleni ama-jacket wakho washiyeleni uthi ubaba wathi ngaphendula ngathi inkosi yamakhosi ngezwe kuthiwa kuletha imvunulo kuphela uthi ubaba yebo kuletha imvunulo kodwa imvunulo enestembu sami uthi mina imvunulo yami ishawa istembu sami emgidini kuphela uthi uma ungakazi ungivunulele mina ungisinele leyo mvunulo kuyafana nokuthi akusiyona eyami ayinaso istembu sami asikho isidingo sokuyiletha la kimi ngale kwalokho ungafanele ulethe ngisho amasudi akho uthi ke ingakho mntanami ngikubizile ngathi ngicela ungithathela le mvunulo ukuthi uzongisilela ngayo uma usina kuzobe kushawa istembu kodwa sizobe singashawe egameni lakho sizobe sishawe egameni lakho usho ukuthi ke Nazaretha mhlawumbe khona isifundo singasithola la esekuthi imvunulo yethu imvunulo kaShembe uma kunjani imvunulo yethu uShembe uza kuyimukela makunjani hleze kuzawuvela ukuthi uma kungakuya Shembe ngivunulela ngayo uShembe ikuphi la kumele ngiphinde ngivunule ngayo khona ikuphi la kungamele ngiphinde ngivunule ngayo khona kodwa ngiseze ukungena lapho njengomntwana sengigcina Nazaretha la ngezansi isikhathi sami sesibalekile ngelinye ilanga uNkulunkulu wakho angenzela into enhle ngifanele ngilahlwe mhlawumbe ngizogcina ngayo kule ngiqale kule umsebenzi uNkulunkulu wakho angenzela wona mangilize izwi lakho wena menzi wami abusinda ayaliza uNkulunkulu oyingcwele Shembe ngiyazibeza ngicela ungangishiyi cela ukulizwa Nkosi izwi lakho cela ukwehlelwa izindaba ezilingana nami Nkosi ngingakhulumi okungaphezulu kwami ngicela ukubonga uNkulunkulu oyingcwele ngathi ngise UKZN ngonyaka ka2004 ngenza ifirst year yami ngawo uNkulunkulu wangenzela umusa ngifike e-university ngifika ngesandla sabantu uNkulunkulu wangiphe bona ngingafiki ngesandla sabazali bami khumbula imali yokuthi ngi-apply ngayinikeza uthisha wayengifundisa i-physics uthisha uZwane ngaphinde ngalekelela uthisha omkhulu ngicela uNkulunkulu nalabe khona bakhumbule bagibeza ngoba ekhaya isimo sasingesihle ngalelo langa bagibeza mina baze bagibeza nobaba ukuthi sihambe siye esikhungweni semfundo e-University of KwaZulu Natal
ngiyo-aplya khona. Ngafike nga-aplya khona bangemukela, kepha kwathi uma sengifunda njengezinye iy'ngane ngangithi uma ngivula nje incwadi ngiqala ngiyafunda bese ngiphathwa ikhanda elibuhlungu, incwadi ngingabe ngisayiboni, ngangingaqedi ngisho iparagraph. Emveni kwalokho bekuba khona into egijima la emahlombe njengebhundwane. Ngisathi ngisababaza lokho kube khona into ephakama la emqaleni, iphakama ikhuphuke ngazithi mhlawumbe kuphakama umnyundo. Mase kufika ukuthi ngiyibambe ngesandla lapha iphele ngakhona ukuyibamba ngesandla ngekhiphe. Kepha ngafikelwa ngingane ezalwa amaNazaretha, ngafikela ngelinye ilanga ukukhala ngisendlini ngihlele eresi ngingedwa, ngafikela ukukhala ngase ngithi baba, ngathi mangikhala ngase ngiqeda ngithandaza, ngathi baba Nkosi yamakhosi, ngilapha ngishiya abazali bami, ngilapha Nkosi ngoba ngizozama ukuthi umuzi wakithi wakheke. Ngiyakhumbula nomthandazo ngawuthandaza, ngaze ngathi Nkosi yezulu lomhlaba, umuzi wakithi awakheki, ubaba wami akasasebenzi ulima iy'moba, indaba kanazo ey'ningi, ubelima ngokutsheleka ey'ndaweni zabantu, nabantu sebamphuca iy'ndawo zabo, okusho ukuthi nenzuzo aseyenza ngokulima isengakanani. Umama la asebenza khona wayehola 945 ngenyanga. Sengithi Nkosi ngiyacela ukuba noma ngabe kuthiwa bekungafanele ngifunde ngiphase, kodwa ngiyacela ukuba ungisizele Nkosi ukuthi umuzi wakithi wakheke. Ngase sengithi amen. Ngathi uma ngiqeda lapho ngoba ngase ngikhale kakhulu nesibibithwane nginomunyu futhi nokugula akaze kuphele. Ngase ngingena embhedeni ngiyalala ngoba ngangifunda ngesendlini. MaNazaretha ingcwele, ngathi uma ngiqeda ukulala kwakukhanya iglobe yathi bhayi kancane. Ngathi uma ngiqalaza iglobe yathi bhayi, ngase ngizwa kushintsha umoya. Ngaficwa ukuthi angehle ngiguqe ngithandaze, ngathi ngisanamathela ngamadolo phansi odongweni eresi yayingena Inkosi yamaNazaretha uthini. Ngathi uma ngithuka ngithi ngiyayibheka, ngase ngifikela ukuthi angicimeze, ngacimeza, yabe isikhuluma nami ngicimezile, yathi mntanami ngikuzwile uthandaza, uma ngakusiza uzongenzelani. Ngabe sengiyathula ngiyacinga umzuzwana, ngase ngiyithola impendulo leni ngathi ngizoyenzela yona Inkosi. Ngathatha isifungo ngathi Nkosi ngizokwenza ukuthi ngisho umsebenzi osethempelini lasekhaya, amen. Yayisithi Inkosi ngekulungile, Inkosi kubusise, ngathi amen. Ngathi mangithi amen, Inkosi yezulu nomhlaba yayingasekho. Kusukela lapho leli khande lalingiphethe laphela. Kusukela ngalelo langa ngikaze ngiphinde ngigule, ngafunda ngaze ngaqeda e-University of KwaZulu-Natal, ngeza la iVET ngizokwenza ama-honors ami, nakhona ngahlangana ney'ngqinamba zakhona, kodwa uNkulunkulu waba nami, ngafunda ngaqeda. Namhlanje ngiyasebenza, namhlanje nginomndeni, namhlanje umuzi wakithi noma umama ebheka mina ngoba ubaba kasekho ukabiyelwe yithemba. MaNazaretha sikhonza uNkulunkulu onjalo, sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Bengithi nje ngibonge kulo msebenzi uNkulunkulu oyingcwele. Sengihlala phansi ke ngempela mhlambe u3 minutes. Ngicela ukumukela noma ngithi mhlambe ngicela ukuxoxela ngingamukeli. Ngixoxela abantwana kade bebhayibhadiswa, amen. Ukuthi ngibaxoxela indaba eyenzeka kimi. Mina emveni kokubhabhadiswa nganginesisekelo nje, phambi kokuba ngibhabhadiswe nganginesisekelo sabazali bami. Iy'mfundiso zabo nokuthi bayifundise kanjani inhlonipho le yabambeka ngeyabambeka, le yasala, kodwa nganginesisekelo sabazali bami. Kepha emveni kokuba ngibhabhadiswe, kusukela ngalelo langa angikaze ngibe ngedwa. Ngaqhubeka ngaba nohloniphana ophilayo kusukela ngalelo langa. Kanti kuqala nganginonembeza nje kuphela engakhiwe wona abazali bami. Kepha ngiyakhumbula ngene emanzini. Le nkathi ngene emanzini, ngathi mangiphuma emanzini ngase ngiba nomunye umfowethu, igama lami ke mina nguhloniphana ngakaTembe.
ngathi kodwa mangibuye emanzini ngaba nomunye umfowethu igama lakhe kuhloniphani ngakaTembe. Ngaba nomuntu engithi usuku maseliphela engithi mase ngiyolala endlini bese efike ekhuluma nami ngivakashele uhloniphani efike ethi wena ngoba usuyinazaretha wena lapha yana uhambanga kahle. Uthi wena lapha yana lokho yana ukwenzanga kahle. Ubumbukelana usibanibani ngalo lahlobo. Wabe sefika lo muntu omfowethu wabe sengiluleka mina wathi mina ulimi lwami lisekukhuluma noma yini. Wathi lapho abantu abahlala khona behleba ngabantu wena uzawuphuma usekuhleba ngabantu. Waze wangikhumbuza ngelinye ilanga wathi uyakhumbula ukuthi baba wakho mzukwane kunikeza impepho ukuthi uzoshisa impepho la ekhaya wathi ngase ngiyawakhumbula amazwi kababa wathi baba indaba zodadewethu nabafowethu angisezi kuyingena uma beqabana mina ngisongena phakathi kwabo oyoxabana nami ngiyokumbambela igugu empikiswaneni yodwa mina ngiyongena sengiyobalawula ngoba sengiyobalamula ngoba mina kufanele ngithathe iside ngoba ngiwulimi lalomndeni lapha empesheni. Uthi ke lo muntu owuhloniphana umfowethu uthi ke ngoba usuyinazaretha uthi ngishabangani bakho manje babheke hamba nabangani ozothi uma wenza isono ube namahloni ukubuyela kubo ukuzibuza ukuthi bazothina osibanibani base bengibamba ukuthi ngenza isono. Uthi bana bangani abazokulawula wena ungekho. Ngalelo langa unembeza wami wakhula wabambili. Ngisho ukuthi nani bantwana kade nibhabhadiswa esiningxenye yamaNazaretha ngicela labo bantu uNkulunkulu aniphe bona nibaphathe kahle ngoba bayolawula kho konke ngisho endleleni uma uhamba uzohlangana nesigebengu. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngangicrossa la eNorth waqhamuka isandla abafana bezongibamba inkunzi sangishala ngemuva zathi baba nganganaka phinde sangishala ngemuva ngathi sengiphenduka ngakuphenduka umfana wayesenjengalesi speaker uphethe kanje umesa. Ngathi uma ngijika kwasho umuntu ukuthi ngijike kodwa ngalandela lesandla ngathi uma ngijika lo muntu ophethe umese wathi ish wayesethuma inhlamba yasemhlabeni ngagijima ngangena eTaxini yayiseduze ngahayiki. Wayesethi lo muntu ngempela uma ukuyigcina usilalele ngaso sonke isikhathi siyamba khona la uhamba khona. Ngisho ukuthi ke izingane ezinhle zonyazi lwezulu noma ningahlangana nalo komhlaba okuyona ukulinga ubani lihlukane noShembe nigcina into eyodwa nigcina umphefumulo wenu nigcina uShembe. Imizimba lesikuyo kusasa noma ingabhubha kodwa sigcina imphefumulo yethu sigcina uShembe esikwenzayo sikwazi ukuthi ngelinye ilanga siyakukhumbula ngalo. Mangenza okuhle kumfowethu ngenza okuhle kimi. Asibe nonembeza asibe nozwelo uma ufuna into enhle yenzeke kuwe fisela umuntu oseceleni kwakhe into enhle lo mfisala yona iziphumelele neyakhe yakuphumelela. Uma ungakamthandazisi umuntu yaphumelele entweni ayifisayo kukancane ukuthi nezinto zakho ziphumelele. Maningi amazwi bantwana benkosi cela ukwehlela ngezantsi uNkulunkulu wabazali bami unyazi lwezolo lubusise izwi lalo. Amen.